inkosi asebuhleni bokuphakama. Indebenkulu. Akubachazwa amehlo mangwavula manje mangwavayela ngathi mangwavula ngizobona isihlalo kodwa masibona abafundisi kuphelele amen iphelele ibandla likaMenzuzulu nomhlaba izwi likaShembe liyinkinga uyalehlisa phezukwethu kodwa alimukeleki athi meqhamuka siguqe sithi uyingcwele abekizwe phezukwethu sithi akulona nakusasa futhi sithini amen oh ingcwele ithi inkosi inyanga izulu mawufika lo msebenzi nomfundisi ucele nomfundisi undunakazi nekhumbula intoni umfundisi undunakazi nomvangela umkhize esikhabeni nasemshumayeli January mabebeka le ndaba phezulu entaba umhlangano inhlangakazi sebethi abafundisi ayisesiyobona izansi ebuhleni mabefika ungalo zinde linganana zabasemhlabeni ngoba zabo zaphelele inkundla okufa uthi senilate funa ngabade niyenzile lethu qoqa abantwana wabhuka ipolitiki maNazaretha ingane zamaNazaretha sihamba amakhempu zenza lokho yana lokho eseyifundeni ukuthi umuntu uyabulawa azashiswe maNazaretha amabhunu akaphatha lelizwe kwaba khona uthi uFervoet uluyisuku wathi banikene ugoloko uzobabulala ekhumbula ugoloko usaphuzo ngelicense Nathatha ngicaze ngimdala. Nase ngizela ugoloko uphuzo ngelicense. Namhlanje ugoloko siyawuhliba nje. Siyawuhliba kunzima ukuthola ugoloko kodwa uFervoet wathi banikele ugoloko uzobaqeda. Kunjani namhlanje? Kunjani namhlanje na ngishingaza amantombazane zidlala ngawo ugoloko. Zivele zinisikokela kanjena wabona le Eastern Cape kuthiwa kusenyobeni lapha ekuphi lapho kwafa khona ingane ezingaphi ko21 22 uzinimili ngaza amantombazana ibhodlela lagoloko alihlala phansi le round kanjena uthi uFervoet banikele ugoloko uzobabulala kodwa ubombele uThixo wathi maNazaretha ngakuphuza utshwala wathi nakuphuza utshwala ngoba ubhombela wayazi ukuthi obaba yeni benayo imisi ngenxa utshwala nje kukodwa nje utshwala nje kukodwa
ngeke ube nawo umuzi baba ngenxa yotshwala. Laba baba nje obelana bagula bathema kuzalwa bazala ingane kwathiwa hovusa umuzi namhlanje umuvusa umuzi udewanga zazishiya igama lakhe. Nangazi ukuthi lovusa umuzi akazi ukuvusa uqhumba phansi umuzi. Ngathi ngazi umshintsha igama uthi ubulala umuzi. uNkulunkulu wayazi maNazaretha ukuthi kohamba utshwala kuchitheke ngendlela ukuthi yabona uma kunomcimbi lamatende memi kanje kunomcimbi la kuhleli khona abantu besifazane intombi zakhona mawusulethela amabhodlela amahle lawa ama-3 ama-24 siyakikiza ukhuma umkikize etendeni usibona lo kwasho umuntu esontweni ziyakikiza intombi ngiyakikize ngisho ezinhle nabo lokuthi jebhu utawunkosi yami kumele ufike utshwale belikikize kuqala ibelikikize kuqala nawe usuthi waphosile amehlo mangatholi ithuba laphana insizwa honyazi kumele kikize wona kuqala kikizela utshwala uthi makuhlala etafuleni uthi qhu ibhodlela hey ngathi kuphuza ngathi uthola umuthi enkomeni uthi uPW Botha asesizelo futhi lapho uthi uPW Botha banikeni ibhamu bazoqedana bodwa kunjani namhlanje ithi inkosi esibili elibandla ulega kumaslothi nabalathela baawungula ithi kwafika isikhathi la isibhamu sophatha khona nengane ekhasayo kunjani namhlanje ukumshaphe lumfana ona 15 years umuthi bhabha nje ngcono yamthusa uyahamba uzolanda isibhamu akudubule ashawa ngishikana manje wayishaya nje ingane mawunopelepele nje babhlase pelepele yofika icuthe ngaso nje eka uthi uPW Botha banikeni ibhamu bazoqedana bodwa kunjani namhlanje usuku nosuku kudutshula abantu badutshulwa zingane kodwa abantwana ufuna benze umehluko namhlanje ezweni lonke lakile abantwana bamaNazaretha abantwana abazala bala kubhlungu uthi ungazi udaka wena uthi zale ingane edakwayo ubhlungu ungazi umbulala umuntu uwazi ukuthi ukubulala umuntu isono kodwa uzala ingane ebulala abantu ngathi inqoma izinkulu noma ishaya inyoni ngehlilingi ngoba leyo ngane ithi insizwa esibashayela abantu abaqeda ithi isihambile emhlabeni ibuya kumfowabo uthi hey uma kwanenkinga emndenini lapho engabulala sabulala khona abantu uthi yabizwa usuku nosuku yabizwa uthi siphumula ngesabatha kuphela uliphumula ngesabatha kuphela kodwa kumuntu uNkulunkulu yama phambi kwabantu bangamboni kodwa amehle khona uNkulunkulu uyakhuluma phambi kwabantu kodwa bengamuzwa indlebe zikhona ingake sicela indlebe zokulizwa izwi zikhona indlebe zokuzwa nje kodwa khona lezo kulizwa izwi likaShembe sebapondweni inkosi la ikhona inkanyamba sezulwini unyazo lezulu maNazaretha sinenhlahla ngoba uNkulunkulu uhlala phambili simbuye kanje kodwa ibhadela likhulu asimuzwe ukuthi uthini sesikholwe ngalendlela yokuthi sikholwa saqengishizwi lakhe ithi inyanga izulu ngiyayibusisa inabatsha ibekhona ngolunye usuku sathi samba ebuhleni sambisa isipho enkosini uThingo athi khuluma umfowethu lena waseThekwini uShamase uthi uThingo lenkosazana bathi hawu inabatsha yami lena ilapha enhlizweni yami bayishaya lona esifubeni bathi nabashi ilapha enhlizweni yami kodwa nomshumelo wena uthi awukwazi lokho kuvelaphi kodwa nomshumelo usuyini vele esethweni bafika uthi ibusisithi inkosi unyazi imikhuluma ngenabatshu ithi umkhulu wami wayibusisi nabatshu wafika ubaba uthi wena nkosazana wayigoni nabatshu luthi unyazi nami ngiyibabazi nabatshu.
iqhinga likaNkulunkulu. Thina silitshelanga ithuba njalo abantwana kade beshumayela la. Ukabani ukuthi namhlanje yisabatha lethu namhlanje. Inqa isivele yethuba le ofuna siliphethiswe ikhali zamantungu. Inqa isivele yethuba manje linikwa anosilalela njalo esinensukwana. Ngisawona mina ingane encane. Khona abantu abangamala kabi la endlini into badala kunabo babe ngibuka ngenxa ukuthi angiphuzi belutshwala angikukhile. Ucabanga ukuthi ngiyingane encane. Angiseyona ngiyingane impela nyavumba baba kodwa ngiseyona ingane encane. Makhulu indaba zomndeni njena nami senyabizwa. Sungasona ingane abasukhuluma indaba ezishubile zomndeni uthiwa uzazi sokhuluma nathi udaba. Awusakhuluma indaba zomndeni ngingekho. Shuthi ngiyingane endala. Manje lezi insukwana sikhuliswe yizwi lo baba elithi la ekhaya kugijinywa. Ngendlela abantu abasha abagijima ngayo soyisho lonto manje ngayiqondi ukuthi shikuthini ozani sinitshela ukuthi shikuthini ngoba sinje niyona. Kuthiwa la ekhaya ugijima uzoshayisa. Ufuna kuvume ukuthi usayingane ngasukuba ingane. Thina kusizile sithe sezingane thina savuma kuba zingane saphathwa namhlanje inabasha izobuyisela ukuthi ingane ebuye phansi ngemva kwabazali bazo nabagqotsha bazo singahambi phambi kwabo. Ukwazi amaphambi kwalabo baba njoba nje ngiyalapha kubaba uShando ngeke ngikwazi ukuqisa ibandla mina umfundise khona. Ngithi kuse usuphambi kwebandla bekhona labo baba. Noma ngababekho makunomvangeli bengizoba umvangeli. Kube yena ozothula umuntu ozohlabelela ozoguqisa ibandla ukuthi nguhlalo kaze lonke enabasho angekho ngaphezulu kwalabo baba. Lo mfundisi ofuneka niyazi. Phela izingane ngikhuluma umfana ngathiwa uhlalo nje uvela umqondo uhambe nizwisi. Bethi bekhona obaba kube phela baba basithanda uma bekunika into engangawe ibuyisele kubo. Yaza uyihlala. Funa bakubaba umfundisi mangunoba umvangeli kana wena ugcotshiwe umuntu uhlala nabasho ugcotshiwe. Kodwa ubebeka abashumali bodwa ke laba ke abengizoyiqonqoda. Oza kwethu laba. Bete bahlekilana kodwa. Bona masekhona phambi kwami nophambi kwami angikwazi ukuphabisa ibandla bekhona. Imfundiso lafuneka niyazi nisema commentini nabatsho. Ukwazi ukuba inkonzo bekhona abantu abadala. Hambani nimguqe kuye uhlele nilikhonzela luzwa libone bese liphaka nasebuhleni inkonzo iphaka umnikazi. Amen. Yize niye nabasho. Uthi phaka umnikazi webandla. Asikwazi thina ngoba nakhe sawathele nabasho usesokwenza noma kanjani. Manje ngoba silapha sizofaka lonhlonipho ukuthi silokhu sishile ukuthi la ekhaya ugijinywa uzoshayisa vese. Ofika usunge lilanga oluthi oluyothi wawugunyazwe ubani. Yophendula uthini? Siphambi konyazi. Lizokubuza ukuthi wawugunyazwe ubani. Manje ke abantu abafana abancane bacabanga ukuthi sebangamarazo. Yithi amarazo. Yini sesikhulile kunabo. Yazi la abantu abasigolozelayo abaqala ukusebenza beyakazalwa. Ngiqala ukusebenza 1988. Qala ukusebenza. Futhi angaze beyitoho mina. uNkulunkulu wangibusisa. Ngaqeda umatric ngo87. Angena emsebenzini. Futhi asukhethanga ngiqangabe security. Avula igate ngabhala imoto zaphuma ngavala. Zangena ngavula ngabhala zaphuma. Ayisesha. Akade ngishefemini kaJamu lapha empangeni. Hey, bengontshontsho uJamu bathi besifazana. Uthokoza isikhwama. Abathina cela isikhwama. Ngase ngicala vele ngimdedela ahlule ngizopopasha ukuthi ubudela. Kuyilanga ngizoxoshwa ngalo ke.
Ula mlungu lo wana bana uNkulunkulu yakuvikela nje. Ngile esangweni umuntu usisi akusahambe uzofuluka amagwegwe ingalo usinda amathini kaJam no pineapple no slice usinda amathini kaJam uthi ke umlungu uza kimi udirector uthi khona umuntu ozalapha yena ugcwele isikhwama amakhulu uzalapha washo ukuthi manje ke umlungu sebonile athi ngeke mthethele uzoxosha emsebenzini Ikisho wafusiswa abantu engasaqhaqhazeli nje phela wathi umlungu boyile lo yesindwa la kanti lesisindwe kanti uswezela ngempela sathi kusemthethweni wena ngikona ukuveza ukuthi la sikhona la siqale khona manje labafana bacanga ukuthi bazojomba na inkinga yenu madoda nangicanthi nizokweqa nina uyabona bisekhona imisebenzi ngama-80s sathi siphume esikoleni sasebenza icishe ngabe security 6 months ka 7 inyanga ngahamba ngoqala esibhedlela engolezana enkuzi malanga mabhalana ngokuthi hayi ya kodwa ngoba inhliziyo yami yayithe ngifuna ukuba ne-degree baba abikho NSFAS engekho imali ukuthi university sencane busuku umsebenzini e-university kunzima ukufunda usebenza nalokho kuncane sinakho manje lezi ingane lezi azazi ukuthi empilweni kufanele bekhona la uqala khona ngeke sesilingane bafana bakithi ngisho bese nifisa ngeke nidlule futhi la sesihambe khona ningafiki anikahambi yabona obaba lawo nje bempunga kanjena angisoze ngalingana la ngolwazana nalo olungayelo esikoleni kodwa luyimpilo kimi lo baba lo uphethe ulwazi lomphefumulo wami uphethe ulwazi lwegceke ngeke kufunde e-university ngokuthi isibafu nesibe ngapi indlela ngehla funa ibe ngapi ayike university lonto leyo uzothola kulabo baba labo ongasababoni ukuthi bayini ngoba niswazi wazi ngaphezulu kwabo akukwazana idlule bafana bakithi senithanda lapha sesambe khona ngafika ya ngeke nikhole ukuthi sengizompesha mina uselancane baba sengaphansi kwesandla inyanga baba uyabona ukuthi ngingane mina Nazareth Yala moyiphethe kahle. Yabona ma usebenza uyazi ufune kuyidle. Uma usebenza baba. Ungabi iqonqela uzuyincishe ngisho wena. Uhlala ukhumise inkomo mfethu usebenza ukhumise inkomo nakuthi uyonga. Umzimba usebenza uyondliwa madoda. Yena isho njalo nakhuzana indoda ifika phambi kwethingo inemali inenkomo njalo masakudliwa lapha kwaloliwa yona ivula isikhafuthini ihlafuna inkomo tu akanayo indlela encishana nga uneyinkomo uthenga inkomo unemali umfini uphuthu lodwa aphuza amanzi uthi mase enkosini uthingo bantwana baNkulunkulu zingasamambeli kahle izinto uma ke wathi uthola intombi akalona iNazaretha lo baba uma wathi uthola intombi ayintombi libona ukuthi hayi angeke cannot make sure la ngolala ngadlile la yabona phela ma ungakagana useyingoduso uhlula kudla kamnandi useyingoduso ayikhohle kuphinda udla kamnandi lashethe izinto masulapha ekugcekeni Ngishindoda eke na ibhesi useyingoduso usufika ekhaya nebhesi ubona ma useyingoduso bafana bami lenteni kodwa ngikabi nazi ingoduso niyazi izikhuluma nga hey yabona ma uhlule ukujabulela uthande ebungoduswini kuseyintombi neso kusacelile mfethu kusahamba bakhomi mfethu yes hey unandi kulapha yana uyabona uma ukuthokoza la umnandi lapho isekekeni basa usengiyona ungaphindi ukuthokozele ngishizwe uthi mebamba ucingo uthi kunjani
usho mfulele selele ukhuluma soft usulele uyabona no phela ngesikhuluma lezi sesiZulu nasingafika eZulu amen yabona baba laba basingathi ikhuluma kahle yececezela uyabona uma ubamba ucingeselele yalo selele usoft izwi kunjani awakakanike lapha yabona masufikile komkhwanazi uthi modalo usulela njalo yonke into inezigaba zayo yonke into inezidebhisi uyabona wakwathi uShembe ithi Nkosi Nyanga eZulu wakwathi uBombele eshadisa wathi etshela indoda ethi umphathe kahle umntanami umkhele ngisho amanzi etshela indoda umthezele ngisho inkuni yabona manje khona izinto okufanele bezazi abantu abasha ukuthi kunezidebhisi lihamba liqini izwi phela manje akusekho mngodi usini manje siphathi kwecike manje sigidicike labantu manje asadlala lento ubuza ukuthiwa ngikuphatheleni sasikhona isikhathi baba lapho usho khona uthi ungasambuza umkakho kodwa lo wesibili umbuze seyingoduze ngikuphatheleni thandana namhlanje awuzobona usho Nazareth impilo ineyigaba umncengo umuntu ekashe kufanelele kodwa kusa zokudala sakuze manje ke njengoba sila abantwana baNkulunkulu kufuneka masila uphilwe emakhaya emnandi mange mnandi emakhaya uNkulunkulu uyahamba uNkulunkulu mange mnandi egcekeni fanele mnandi egcekeni bafowethu uthi ma uphuma emsebenzini njengathi singahlali nje ekhaya sibuya ngoLwesihlanu ukukhasha iphoyisa lithi uhamba ngo-1:8 awuboni ngoba inhliziyo isekhaya konke ijahile akuvuma udlule ngisho ndawo yabona uma ungasavumi ekhaya awusaphili akuseyona impilo leyo uzwile nje la ishumela ngumuntu wabhunguka lapha waze wafuna inkosi amaNazaretha uphungelani ushiya umuzi kayihlo insizwa manje sizothe kulezi insizwa kulolu hambo lolesikulo uhambo lwenhlonipho nje badesha uhlalo wami emva kwami hamba lohlonipho ibandla lenhlonipho ibandla lentobeko mawuhlonipho mfowethu mina ngiyingane njena uyazi indoda engizalayo engaseke emhlabeni ethi umfundisi izolo hamba emhlabeni ngasangibizi nangegama kusho baba ongizalayo ngoba bebona ukuthi egcikeni ukhona indoda baba mawungajabule manje ngensizwa zakho awuyindawo ngisho labo yakubo ihlo noyihlo omkhulu bazokuthi yilo neshiye emuva kodwa uShembe usikhululile wathi fundise kuze ukona kwakungabizwa phezulu kwakho wenza umsebenzi ithatha ingane uyibekela uyitshela iqiniso uqede uthi nya ukuze isono sayo sibizwe kuyona hayi kuwe mzali ingayivuni ingane ifika intshontshe imbuzi zabantu intshontshe inkomo zabantu ube wena okhipha ibheli uyiqhubeka izontshontsha inquma abantu ingane ube wena okhipha ibheli uzoyifunela ichinyanga ufuna ukuthi uyicela ufuna iphume uyifunela ummeli odulayo kodwa yona intshontshe imbuzi zethu ubuhlungabe yavuka esibayeni akho lutho kodwa kulabantwana abalapha sibatshela ukuthi ningebi kuyisono kweba inyembezi zomuntu zukufa ziyophenduka ichibe noma ulahleke kuluwele kolunye usuku inyembezi zomuntu manje labantwana sifuna abakheke nabona abafana bakithi thina sikhuliswa amadoda kuleli bandla usizile singahamba phambi kwabo
uyabona sina sichuliswa amadoda obethi mehlana athi ebuhleni athi ngiyanithanda bafana bami. Athi ngiyanithanda bafana bami abasentshela ukuthi ngelinye ilanga omvangela umdlulo Solomon. Obaba umgame athi ngiyanithanda bafana bami. Bese iqala indaba athi uYusuf babamkhulu kwathi kushonwe komunye umuzi zilimbiwe ithuna wafika wangena wahlala phansi kwesihlahla kodwa wathi mehleli phansi kwesihlahla wasuka ifu ekhanda lakhe la ungena la kuhleli khona isidumbu. Kwathi kuzokala sasikhohlela isidumbu phakathi endlini kwangcwatshwisele. Avuka umuntu thina sikhuleka lezo ndaba thina. Manje namhlanje uthi usebuhleni uhlangana nendoda endala ithembile ithi Julentini ngijade jeki isonto. Yabona bafana makusekho isibanibani lelibandla namhlanje sinabantu abanjalo namhlanje bakuthatha bakugibeze phezulu athi ushema kubene nabashu athi ubaba ushezi angifunyi nabashu amaphumulo kodwa hayi nyakwazi ubushezi ukuthi nawe uyagcwala futhi nyakwazi baba nje sibonelo ukuthi khona abantu abagcotshwa abakhulu ngaphezulu kwezwi likaShembe usho ukuthi hayi la kanti hayi bafowethu la sinabantu namhlanje othi ubani sibonga ba imkhazi namhlanje unamkhazi obungaka ngithi mangihlana nawe ebuhleni ungitshela ukuthi hey yazi kaze abangani bona Shembe sina nondokuthola abantu abangabangani noShembe namhlanje nithatha lezi ndaba ezingane ngisuke nihleliphi noShembe uShembe kaze bemngani womuntu usosizakala angazi ukuthi lento enithathaphi inkosi sibanibani ayifuna kumbona mshayisa bathe inkosi ephathelwa ushubela uTshakaza sekadla yena lafuna kumbona futhi September paradise. Hayi come on guys ayikho lento leni yenzayo akusikona ukukholwa lokho so lokho isishilo ukuthi ningagijimi akukwenzeka nibe nolwazi ngaphezulu abantu abadala kunani. Amen. Abona thina angikwazi baba ukulingana nomuntu owazalwa sekusebenza ngithi manje imoto ambusti ngithatha imali awufoti wazalwa sekusebenza manje ngesibili athi ngithathaphi imali engaka ushoshalela ngaze asebenze ngicela kodwa eshuwa akaze asebenze. Yabona thina sikhule sinama plan ukuthi ngeke eminyakeni eminti ufuna ngibe senginendle ekhaya eminyakeni ethile ufuna ngibe sengigana. Yabona impilo yomuntu insizwa lelibandla kufanele ihleleke ube nephupho manfana man. Awukuphupha ngesonto kuphela ungaphuphi ngegcina kini. Lapho nizophela khona naniphupha ngesonto ngicabanga indaba yesonto ubusuku nemini nenzinhlelo kodwa inhlelo zempilo enganizenzi. Usibona sihlaselwe nje sihlaselwe lelo qiniso. Thina silasikhona nje ngoba iyethi impilo sathi siyibambile inkolo asikaze hlubuke futhi asikwazi utshwala. Banenhlahla abazali bethu obusisiwe. Ngoba nje basiguqile nje bonke abantu ngishabangaseke emhlabeni lezi ingane zonke lapha siyababongela ngoba nangale basesontweni ngenxa yalezi ingane engenelayo. Shonjani ndoda kaBiyela yafika kumne wabo yathi nginenkinga mne wethu makuthiwa sontweni ngisuke sengigqokile ngoraunda ngaphandle ngoba ayikho noti ingane yami yangilandela. Manje kuyamangaza ukuthi lesikhathi sibi kangaka somnotho nokuphela kwemisebenzi
khona abantu abakhuluma indaba yesonto kuphela abayikhuluma impilo zabo namagceka kubo. Balance baba. Funeka ibalance. Siyabonga amadoda basenkandla ukumukela umsebenzi kaNkuluNkulu. uNkulunkulu azanikhulise. Amen. Ngamaphumulo si right baba uShezi, si right. Mangawela nje la wehle kumaphumulo uthola uhlalwe nabasho umkhizi uhlalo welembe. Manje lento yenzeke lapha nje okukhulunywa ngomhla ka-12/12/2020 bakithi nqopha mlando leyana. Hey, awuya nembuzi. Shwele, into esizondelayo kanjalo Nkosi yami thina sicela imbuzi abantu bayathanda basipha. Inhlanhla nale umuntu akuphi isifuyo endisaphila isilabazukulu. Isaphila lebalala elimhlophe la. Inabazukulu. Sinabazukulu. Khumbula nje ngezu umhlonyana wendodakazi ngangenayo intondolo nganqudula umthokazi wayo. Alanishintsha nomfowethu ngimnika umthokazi wahlala wazazala ngathi thatha mfosi ukuzele lento la ukuyibonela nawe. Onike ngaka intondolo. Ngembuza ngasukana inkandla. Manje ke inhlanza abantu ayifani bafowethu kufanele nikuvume lokho. Nami angizenzanga uNkulunkulu wami nami. Uma abantwana besipha izipho asikaze sicela. Kodwa abonje le sesibuse ngayo la. Uthando umnikelo lo. Lokubuso kula egcekeni akwehlange emazulwini kusuke enhlizweni zabantu. Amen. Indlela esiphatheke kahle ngayo kulelizwe namhlanje. Singasaqala bantwana baNkulunkulu. Usethanda nani uthando awunako umthando uShembu ongamthanda uNtshangase. Akukwenzeka. Awunakuhlonipha yini bandla ongamhlonipha ihlelo njengoko khona ingane ezingamazi umgcotsho wazo nokuthi izilo. Uyabona nje umgcotsho make wagcotsha kanti uyibhimbi awuphiwanga uhlabelela we uvelelwe ke labafana. Sebe usizakala ngawe ke labafana ke. Hayi suka mnakela bro ukuhlabelela lona. Bafana. Masagcotshiwe akusena untanga yini. Uba umgcotsho mfethu uhlelo ukugida. Ezingane zizothi kuwe lezi ayikwazi nje ukugida. Ingane zingasonto emathempeleni nazo zihambe gijima umhlaba wonke bayifuna ithuba lokunikeza inkonzo. Inabasho ithi bonke abantu abasha abagcwala amathempeleni nabo emakubo. Amen. Abagcwala amathempeleni nabo. Lento uJohn ukusona ethempeleni awaziwe ethempeleni kodwa masufika ebuhleni umshumo lamundulo ngwasethanda nani wakugcina nini unduli. Wakugcina nini unduli. Abantu abangaphathekile emathempeleni uzobabona ebuhleni. Uyabona makusula nabatsho. Ngiyabancoma abaphathi benabasho ngendlela abayiqonda ngayo nabasho abayihlonipha ngayo nokuthi phambi kwehlalo kuyahlonishwa. Niyazi abantu abahluphayo lapha ebuhleni abasebangumsindi bedrive koShumela laba ngasihlobahlobi nabasho. Ayike emathempeleni nabo. Kodwa mase phambi komnikazi bagula ukuthi labagibele phezulu. Bagibela bafuna ukubaphambili kodwa bese lezi zakithi ngoba zivikela isithunzi senabasho. Bayazi ukuthi yini kuyahlonishwa phambi kwehlalo bese siyayijulela nje. Bangeneke abanye bebhibhidle besiphoxe bekhulume yonke into thina esinganifundisi yona la. Bekhuluma into ezihlazo ayiki nabasho thempeleni lakhe futhi akazwani nayo. Akayifuni futhi uyayigxeka kodwa masike phambi komnikazi azasho umunye athi yimi uzofuna namhlanje. Yimi uzofuna namhlanje. Kodwa le discipline nemindlela yokuthobeka enayo nehlonipho ingayishintshi bafana bakithi. Amen. Ngamanye nihlale emuva ningangeni kunokuthiwa abafana benabasho abangumsindo phambi kwehlalo. Yakhumbula inkosi ithethe isivala amehlo ebuhleni. Akubona ukuthi benabasha abangalwa umsindo. Nawe ngoba ubhayizane
bazothi ngiyana namba wangena uthwala ikhanda elincane ke nawe lincane lathola phela ikhanda uthwala elikhulu phela phela ngiyenzela kuthiwa bengasho ukuthi ngitheba namakhanda amakhulu funa ngithi bathola manje abantu ngikhulumayo ngikulalele sikushoyisho njalo ingoma ezikuthunyiwe inkosi ngabantu bafana nihlale ngamanye nihlala bafana bathi ningashumayeli unongena lo labisho usuke lulapha yana kodwa niyayazi nabasho andisiwa sivuka nani siyakubona lo uNkulunkulu uzanibusise ningaphela amandla Tisabafana baleli sonto man siyazi ulimi lakho uthi aliqoqa lunayo inhlamba angikwazi baba uthi ngaguqela ngithi labo baba bazilutho angikwazi ukusho njalo angikwazi ngingane noma ngabe kaphi ukuhlabelela kodwa mdala kunami ngisho umzali wakho uyenzeka uzalo umzali obhimba kodwa umzali wakho uphethe isibusiso sakho manje labafana bafunisile kodwa nozenisise masithi akugijiwe leli bandla lesiyeke ukusho ngoba abanenhlanhla bazokuzwa kodwa sebonakele ngeke bakuzwe ngoba ejeni futhi ngayivumeli ingane ehlangane zodwa yaza bazali nigcotshiwe noma ungagcotshiwe ngayivumeli ingane ehlangane zodwa uyafuneka umuntu omdala ufike uhlale mkazi uyinike inkonzo zithi mase iqedile kusiyaphakama uthi badaba abakhulu kanje kuleli bandla uma ihamba sona sizokhuzana abe ngamakopho ugenisa ukhona ukusamshumayelana lapha phakathi ngisakuthola kahle nokuyisekelana lapha phakathi phela ugenisa ukukhona ukusamshumayelana lapha phakathi kamamanga ukhona mambani yini siyabikoza uthele uzoqala wena kuselo uzovala mina ibona mambani uthi sisamshumayelana la kulele ngomole ngayidedeli ingane zihambe zodwa zizohla abasilutho kodwa emqondweni wazo zitshela ukuthi ziyazi nathi sibanga kanjena siyaqhakaza namhlanje ufuzo leminyaka le lo nyaka ngizoba na 57 yeah November 1 I'll be 57 yamangala baba utshelile ngihle ulisi so ngiyazi ntomele ngihlanze lehlelekile uNkulunkulu ngibusisile ngiyasebenza ngikhuma uphuthu njalo ufomu futhi usebenza ufomu futhi bezo ngeke baba ufuna ubona nje ikhalahle zithili zasekuseni ngoba uNkulunkulu usibusisile siyasebenza manje ke sikhulile bafana bami ngaze ngingenaki nini sikhulile 57 akaze this year nje man November 1 zobe ngithi 57 abanye basaba kusho iminyaka yabo ngoba bacanga ukuthi ingane izobaleka emaphephentshini angingeni lonto mina no vele ngimmoto 57 yothuka sisekhaya no mina mandlela bafana lapho basinganako ngathi abafanya ngathi hayi sengirazi impela kahle kahle masungaphezulu kwa 50 hayi usukhulile mina ke manje ngibheke amashumi nesithupha angidlali kodwa manje lezi ingane masikhuza akuyokwenzeka bafana bakithi silingane ngakho konke akukwenzeka manje nengane bafana namathelande labafana nomva kwethu mana baphambi kwethu nizithola senisoleka kusasa ba nizokhuluma into engakhulunywa ingakho sijabula uma inkonzo ngiyabantwana sibone labagcotshwa umsebenza labafundisi ukuthi balalele lezi ingane mase iqedile bese bayiqondisa beyiphimbe khona nawe tamshumela ufuna ube nolwazi wena angazi bomshumela njani nalwazi ufika kanjani phela la njakazi ufika kanjani la unenkomo eningi bona ke manje ke lento lena wena mgazi ke ngiqonda ukuthi mgazi mawuzohamba nabafana bese bezokubona ukuthi ziyadlala kuwe
lokubadedela uthule nje mfoko wawo owazi ngisho kubakhuza abafana. Mina akekho umfana ngahlamba lazo ngenza into la yakeli bandla engenziwe ngamkhuzi. Futhi ningasabi. Mhlawumbe uzohlalwa bangikho ngaphezulu kwakho. Ningasabi. Manje baba sebenamahlono ukusikhuza. Baba banokusaba nje ukukhona. Nomkhokheli ongazethembi uzothi umkhokheli amakhosikazi ahlale nje umakoti nje uthize tempelini. Ukhona umkhokheli akuthi vava ngothapha wababili hanje lo mqondo umkhokheli. Maku14 abathi vrr ngamasaladi nyana laphana ngokhosto laphana uthoma kufudumele niyamkhokheli aqede lapho aphatha ibandla lo muntu lo awusakwazi ukumlawula ngoba phela ukushaya ngothapha we akuthengwa ngagolide nakuthengwa ukugcotshwa ngabe uvuma ukugcobeka kabi. Yazi mokugcobeka kabi kuba kubi konke noma usugcotshiwe. Uthi indoda endala ekwamgabi ayimfuni sileli bandla sayibona. Ekumnandi manje ukuzala manje azalethe ungahlubuki. Yo. Ubazi bonke abagcotshwe bekhona. Wemkhazi ngabona inkosi ilanga mina. Nganikela mina kulapha masikothe ngozuko lo unenyoni lomhlophe. Noshayona omhlophe. Sigqoka ikhindi nje fesiqoshama lapha sibafeni sikopela etafuleni sibeka kanjena. Engeke ikhathe inkosi ilanga. Wabheka izulu ihlala esihlalweni. Mawingane lakha udlala ngento ezala ekhaya. Njengoba sidlala siyadlala ngento ezala ekhaya. Umofika ekhaya anesibona inkosi ilanga. Fika ekhaya uthatha ujazi omkhulu ugqoke ukhuphula isiphiko usimise kanjena uhlala ethini kapende ande ehlala esiphenduka inkosi ilanga. Ibona iphenduka kancane nje. Sathi baba sekuphamile ke sasingona ukuthi ilanga. Sathi baba sekuphamile. Asimbiza kanjani? Baba sephameni siyohlala ethinini ke nawe nejazi ke usimbaba sephameni uphenduka kancane ngoba ngithi ngiyaphenduka ukuthi ngathi uyazama sasodlala ngani bakithi sasodlala ngani manje uma sesizukulwane singakaze siphume inkosi ilanga inkosi inyanga ezulu ihlala ehlalweni ndela semfuna ugrade 2 77 Ngeke no 76 esikoleni. Ngeke silingana futhi ngeke. Akukwenzeka sifana bafana bathi ngishwane imali engahalana khona ulwazi olungathengwa ngemali. Khona ulwazi ozoluthola kumuntu omdala kunawe. Wele ke bakhona abantu esibathembile kodwa bayinkinga labo. Uyazithemba bathi wengene kwala. Kuhleka njalo bamdala nokukhula. Kwazi angeni sihambisana la. Ukufuna ukukhula kokuvutha komqondo. Bamdala ngaba nje iminyaka yonke. Thothi imqondo oyengene encane. Hayibo, kanti seningasho yini? Nisho kontanga yini? Sibambana ngazo ukhula nini? Usho kontanga yini cabanga. Akayokhula nini sibalibali? Anze ningasho kanjalo baba. Niyasho. Into angiyazi umngane bani lokho akwenze lapha. Usho kwingcetheve engangawe. Kanti soza khule nini sibanibani?
Manje nje ithi indoda kaMgazi kaMgabi kwahlabisa eyamfundisi ithi kuleli bandla makugcobeke kahle uNkulunkulu unqobela izimpi zakho zekafiki ngisho kuwe. Ukhuluma ngoyise ufika uMnazaretha emzini kaMgabi uthi le ndoda ewuyise yezobe nohambo olude ovuka umnqente athakusa olungisa ibhukabhuka senkulu usacula ngaso uBhikizulu. Ibhukabhuka senkulu wasilungisa wathi mephuma wahlangana noBhombelo isamfundisi uMgabi bamebingelelana uthi uBhombelo lubangisephi indoda uyakhomba wakhomba intaba wazokhomba phambili uthi uBhombela uyofika njobu indlalo zenze njani yakude kangaka. Indlalo zoyenze njani ithi indoda kaMgabi hayi umngami ungenzela umphako ngiphethe lapha esandleni ithi uthi uBhombelo ethi ngasemaponde uThixo uthi hayi lo mphako uphethe usubolile athi uMgabi ayakwazi kade wenza manje kuseli ngeke ithi namhlathi kabeke uvule wathi bayivula inkuku wase yayisiphuhlukele kuphethe uzilwane eseshilo uBhombelo wathi sibolile lokhu uyiphethe ezomlanda. Hayi bafayela kadlali manje ezomlanda uthi lalela Mgabi uthi yabona kule ntaba kunomuzi kaMkhize ngalena kuhlatshiwe khona sangikhulumile naye uthi mofika khona uzofika ungene khona uzofika kunika ukudla uthi ngimtshelile futhi akunike nomphako ozohamba nawo wangena kanjalo uMnazaretha kaMgabi. Bafowethu ndifunakala iqiniso sikajahi manigcotsha bafowethu nigcobe ningazifuneli uzosithola isikhundla fana ke kodwa umoya ngeke uthole. Ngeke busatheli lapho uthitha khona uyabhidlika nje nasi ukuthi yini yawo yonke into wagcobeka kanjani. Angikhulumi njalo nani ngoza kwethu ngikhuluma nalezi insizwe ezincane ngicela ngikhuluma ngani ngibhekise kulezi insizwe ezincane ungayifuneli uzufuna impela ule kunqamuke yonke into awuyifuneli into la ekhaya kufanele ikwehlele ikwehlele khona uzobuze omunye wafika enkosini uthi ngefaka isiphika bagogele ezacela umshado nesiphika ngicela umendo ufake isiphika akuyona ingane kwani weshwayile ngikhokhela ukuthi yamasi ngesaba ke bethi ngikhuluma indaba engaziwa yena ucela umendo sifake isiphika ufike kanjani esiphikeni umendo ungekho. Hayi bafowethu ngeke ngiyagula emnyango uhlula kuhlela impilo yakho kodwa yalwa ufuna ithempeli ufuna ukugcotha impilo yakho ihlakahlaka uliqondisa kanjani leli bandla impilo yakho ingaqondile mfethu uliqondisa kanjani thina sikhuluma la kulabantwana esikwenzayo esikhuluma singakwenzi hamba emakhaya siphuma kuwo. Ya ucanga ukuthi salanda lento lutho akho into esayilanda la yokuphila siphethe isibusiso sabazali bethu esethi sibusiso kulwamuzi sisuka kubaba ongizalayo umkhulu uphondo lendlovu esefice ukufa esezohamba emhlabeni ubaba efihliwe eyifihlwe ingane eqala ukuthatha kunzima ukuthakatha lo ushembe wafika wamisa ukuthakathana emazweni yaphila imisa uthi uphondo lendlovu uyamlanda ule ku-anti wakhe uyamlanda ubaba ku-anti wakhe uthi nangu ubaba wakho bexabene umkhulu nogogo ehambile ugogo uthi nangu yihle ngokushiya kuye ungahambi emncane ubaba mbona kancane umkhulu noma sengihambile emhlabeni ngokubona mokwasuka kuye esathi sibusiso sisuka kulowo nkonzo yokulalela kubaba bahlala ubaba ahlala kumkhulu umkhulu ujibo wadliwa nyoni
usikubuse Kapa 4000 uyena wayombhobho wenkosi ilanga owathi umkhulu mhlambi lemhlabeni yafika inkosi ilanga izokhala komkhwanazi egcekeni yafika amathuni amabili yasiyabuza ukuthi lelane likabani bathi le nkomo aphele inkomo ophelezela umnumzane yayingadliwa qala ngithi engadliwa lo nkomo uyabuza ushemi inkosi ilanga ithi le lathunelane linye bathi le nkomo adiphelezela umkhwanazi ithi inkosi ilanga ayayinalutho inkomo noyihla efike egcekeni uthi abantu bakwaMpunyoni babulela ingelosi yami esho umkhulu babulela ingelosi yami angisekuthi uDoma umshumane kwaMpunyoni sebeqamba mangake sebethi wade yaphila uDoma umuntu wami ukhwalazi lo msebenzi esuthunyiwe uphathwe omkhulu waphathwe obaba nathi uphathwe ngokwesaba ngoba mhlambe mongonakala ezandleni zethu bokhishwe emazulwini lokho singawo la umlando omncane nje wezwe lakithi umlando omncane wezwe lakithi okwathi ufika uBombela watshala imiqokelo u2 wathi lelizwe ngizotshala emqokolo milile kuyomila uNazaretha ezweni kwaMkhwanazi namhlanje lo mqokolo ikhona atshala uBhombe ngihleke mhambo uyibona ungakhona ikhona amen kwake uBombela enisa imvula ezweni kwaMthethwa sokubusa umkhulu wami inkosi uMtubatuba uthi uMtubatuba hey khona umuntu uthi khona umuntu okuthiwa uhlanya ngapha esho uBombela wayibiza ngohlanya lomkhulu otangaza hlanye khona uhlanyelwanisa imvula ngapha phesheya komfolozi ake nihambe nocela imvula omsile kwaMpunyoni bahamba baba umgoqo basesinqudo umgoqo kufanele inkomo zolomathiye wena baza bakini nomnqothi nje kuphela nje ngeke ngiyamthanda umuntu enhlele eduze right nobaba enhlele eduze wasithi kuphela awubaza bakini ngani lapha anti khona namkhumbula ukho umuntu ebuntombazaneni baba sebekhulakhulile ngesikhathi senkosi ilanga inkosi ilanga ibulithe ephameni izwakhala isigubhu ngaphesheya kuyasinwa iyabuza inkosi ilanga kwenziwani laphana kuthiwa umhlonyana ushaya ingcekeza igonqile ingane khona ushaya ingcekeza umhlonyana yathatha isigqoko sabo njengokumahlombe yasikhuphuka uthi ukho umuntu bathi sandi cawaka umhlonyana sandi bathi thushu uthi baguqa bonke ithi yasibuza inkosi ilanga ukuthi kwenziwani lapha ithi kwenziwa ithi manje pho lamaculo enihlabelene enisina ngawo iwona nahlatshelwa makumhlonyana na kubuza inkosi kubuza ushebe uNkulunkulu iwona nahlatshelwa manje lesiyakhola manje lamaculo amanye anenhlamba ithi inkosi ilanga ngoba kuhlatshelelwe wona wahlabeleleni ukuze banikazi belezi ingane bawezwe yahlupha nikhola ngaphezulu kwezwi likaShembe lo Shembe samthanda ngayo lonto ukuthi athi asikhonze uNkulunkulu siyithi singashintshanga singadlala belungu ngakhona ikhona idle yesonto ngomshumali umkhizo omdala ngithi khona idle siyaboya lapha uyabona into ningamangi iyabola ephila ikhethe eside sokabola nangakithi le khona umbhosho uvele ingqaweni ezihlahleni ezingaka akusekho umuntu uthi ubaba bengabafana abebuye esontweni umlungu ayigoqa iphepha nembhobhe athi buyana kumkhohlisi eshushembe namhlanje umuntu ememeza lapho umbhoshongo wedlu vele phansi kwezihlahla kho umuntu esonta khona sokufikile ukuphelele selifikile ukwali kaMahilela maNazaretha manje bantwana bamaNazaretha maniphuma lapha nobeni yaphi nobeni ofunani ngoba nobeni iphuma kokuphelele nobeni iphuma kokuphelele ithi inkosi imithuma amadoda amabili ubaba umgoqo asekhakethi esinqudu phela namagama ke emisa abantwana amagama nomzana ayiko mamkhwanazo omncane umamkhwanazo omdala nibiza ngani thina singesingisini sibiza umkethu ngomama sibiza umkethu ngomama sizalwa amakhosikazi ethi athatha ncase lo muzi lo wakho mama
Wakhele wena lo muzi mama. Tabako. Bizimkama wamama. Bese ngithini kumasithole? Umama naye yafana nilento. Ingane zami zithi mama nami ngithi mama. Hayi bafana bakithi. Kanti 23 siwezaphi madoda? Kanti siwezaphi 23 madoda? Ingoma ku 23 baba nini ukukhuluma ukuthi hayi bekuminyene ebuhleni. Tabako 23 Eko shita kubeka unyawo. Hayi phela bemhlaphathana bese ngiphathele. Ngibela phela. 23. Bafuthi ngeke. Abakhiwa abantu. Ayikwazi ingane zami ukuthi mama nami ngithi mama. Ngisasho ngani ukuthi mngami? Ngisho ngani ukuthi mngami? Hlukene lento lena. Manje kuthiwa abantu abadala mawathi umuzi kamamkhwanazi lo kuthiwa bayaphuma bethi asinamuzi thina ngcono sihambe. Yobu sathinta kulunga kanti ushawa nje ukuthi wena udelela umuzi wabantu. Wena afanele ukuthi mawudelela emzini kayihlo uyishaya isifuba uthi umuzi wami lo unamuzi mawunenhlanhla uthola kwindodana yakho. Umuzi kayihlo. Manje nje siyafathuza nje kodwa ke ngiyayimangaleke bobaba. Uzo labafana laba akasebenzi lo muntu kanane nengoduso kodwa ukhokhela amakhosikazi ethu. Kahle mfana nozenizwa akujijile mfana. Nozenizwa. Awukwazi mfethu ukhokhela amakhosikazi ethu ungenawo nje ngoduso. Wasini inkosikazi uthi igqoka kanjani inkosikazi uyaselaphi ungayithengela nokuyithengela. Wasini inkosikazi mfethu akwasebenzi. Kodwa ukhuluma usisusiqathevu somnumzana usoziceke soza amakhosikazi ufanele anze njani ufuna inkosikazi imiphaka iphaka kanjani abatheki nje iphuzi. Masenikhuza kodwa ke amaphika kani amaphika ufuna zenze lezi ingane ufuna iqaphele indlela izaleke ngayo. 1 yakwendlela sizaleke ngayo lapha ayifani. Umuntu umuntu abona ikhanda liduma ikhanda indlela azaleke ngayo. Esikhonza ukuthi ahlehle awulungisa indlela azaleke ngayo kodwa yena uphambili esontweni. Uphambene lapho uma khona. Uphambene lapho uma khona uqanje ulungisa esontweni nakhona ufika phambanise. Mawuphuma la kuphambana khona phambili uzophambana kodwa mawuphuma la kuhleleke khona ufika kuhleleke naphambili. Lungisani madoda indlela enizaleke ngayo. Nilungise. Nihlele eqinisweni. Ngoba nimungazalekile kahle yenze ikhanda liduma dibethe ngesibongo kungeyiso. Isibongo esadumisa ikhanda lomuntu. Kithi phambili ngabe ushona phansi abona mfowethu mawufuna ukugxuma phezulu ukala ushona ezansi mfowethu kusiyasuka. Uzobona mawubona abadlali beSundowns neChiefs namhlanje. Ozoheda uqashona phansi besasuka lokuthiwa yebo Sundowns abazojana kodwa ngikho lapho. Manje sihlushwa ukuthi abantu impilo zabo zingaqondile. Kunabantu njengoba ngisho nje abathi abasenkandla ethandanani kodwa aze balibeke la. Umshumela undula kamazi. Umshumela untshasa kamazi. Kodwa le eThekwini naseGoli ngosenkandla umshumela untshasa kodwa akaze umbone. Nayo lento ukuthi nisukela nobatshazwa emazweni thi niyanikela ninganikele emazweni akini wrong. Wrong.
Yabona isebenza emagoli, isebenza eThekwini, isebenza eMpangeni Richards Bay. Buyani izonikela amazweni akini, thuthuka amazwe akini. Ninganconywa ekhambeni. Asisho ninganikele ekhambeni kodwa ningakhohlwa la niphuma khona. Kuyahlusheka la emakhaya. Baba bayiyeka abashumani nabakokheli kodwa izela intombi nezinsizwa ezisebenzayo zinekela umhlaba wonke ziyabatshaza kodwa lutho amazweni akubo. Wona bashi seyiphika lonto leyo. Buye uze ekhaya. Ube nje umshumelo wakho nomkhokheli wakho. Isho njani nabathi? Uyazi uthuthuka amazwe akini. Ngoba uhamba ubuye la ufike lokubukana nezingqawa ngabe wena wasusa ingqawo wakhidla esonto. Yabatshazo khambeni madoda ingafani namasundu. Isundi lishakalele kude amafuhlufuhla ngaphansi. Kodwa lapha lisheku yatsolazela lapha yana. Ningaba amasundu. Kafushane nje ubaba noma bethu esimthandayo. Kubi lokutshela abantwana. Funa sikhulume phezulu kwenu. Uze masebe kwenza okungalungile nithi kodwa kuyikho lokho akuyikho inhlonipha mfowethu nodadewethu siyabonga bobaba siyabonga komama lo muso ongaka womnikele niwenzile la ethanda nani nikhathazekile ngabantwana benu naye nabasho elinye lamaqhinga ukuthi ingane zithole zibambekile ebandleni ngoba noma seze university kunenathesa khona University kunolala nathi kunemgide ema-university kunenkonzo amasabatha zonke lezo ngane lapha etertiary ziphuma khona lapha ziphuma lapho kunabasho monga-check-a nje manje amakomiti nenabasho oyihlala abaningi sebebuye emavasithi ade beyinathesa emavasithi inabasho inathesa inabasho abantwana into eyodwa leyo abantwana baNkulunkulu ingwabona bayibambe ngale ey'koleni zemfundo ephakeme manje siyafisa ningakwenza konke ningakuphuza utshwala ningayikhuluma indaba ningasetshenziswa ayikho into engicasula ukuthi umuntu efika sidelele athi mase ehluliwe manje mshumani yatholeso bengabonga ukuthi ngisetshenziswa nomanga uwangihlula uzobona ubona ngihlulile sizothi Nanobhizi ungigwaza la mangiflathela ungigwaza wathi manje uqoqola ufutho oludala noqoqo omhlanje balocela ngoma kanje mfilisele magubane ufutho oludala noqoqo manje bathi agwazeke masuphukile umese ngishumana mina angone ngimthibe ukuthi ngangaboni ngiyasetshenziswa isiphukuphuku babuhlala abanye abafana nje bekufake into ongezona awusisho into yokuthethelela wona isiphuphu awusithethelele ngoba sophela siphinde lonto umuntu omdala athi bengabona esetshenziswa wena khathi uphuma kini uye ekholweni uhambe lokuthunywa abanye abantu ngelizwe likaShembe bekuhlaselisa abanye abantu ithi indoda imi inkosini ilanga ithi inkosi amakhosi ngithengilele ebusuku ngabona bonke abantu ebusela amathitho ukubhabhadiswa emuva ithi inkosi langa ubona indaba enkulu uthi bonke labathi ebuyisela amathikithi emuva labafazi amanga amagama abantu ithi le ndoda hawu nosibani owamkhipha esizibeni edliwa isilwane samazi wamsindisa naye libuyele emuva ithikithi lakhe uthi bonke abantu ebuyisela amathikithi emuva labafazi amanga amagama abantu mhlambe nje baba lokhu bukuqwembe lithikithi dala la kuyele umvuzo nephepha funa kubuyele ongene ufukithi inkosi ubuyele emanzini uyivume ibeke kumthetheleli wezoni kahle ukhuluma into eningazazi abantu abasha ebafana iyekani bafuna ukhuluma into eningahlangene nina nibancane kabi ukuthi ngiyaqondisa leli bandla noma phambili siqondisa ibandla umuntu azasebenza nakusebenza qondisa ibandla akalawo ngishidle kubo lana kuthi qondisa ibandla akala qhubhe ngishibuze athi ubusisa bakubo uqondisa ibandla akazakhona ngisho inkuku kuthiwa yini ijuba ngithi moya emsamo nenkuku uthi ngaleli ijuba isuke zami indoda kukubi
Izibamba kunamjuju. Into engenazi isiphahla. Omunye wabambula mjuju wayedlile emsamba futhi yena bakithi. Ngalembuzi emaphiko. Hey, ngiyamhleki. Ezabi ndoda kubi. Ngalembuzi emaphiko. Bese namjuju ngembuzi emaphiko. Washasha namjuju. Cisha shikhandlela bese ubhubhuzo lapha. Saphazeka impela. Imbuzi emaphiko. Manje ke ngizothi ke asiqale la kufanele siqale khona singajobi. Step by step afowethu. Yabona nje ubeka ngami engabe nenza into esiyenzile thina. Nathi swanakile emakhawunta sikaqedi. Ngaze ubuke wena uma uqhamuka ekhaya kithi uthi awusuqedile thulana. Kanti angaqedi. Kodwa hambe sekuhambile wena kwaliqali kodwa siwazi udlula mina. Ngeke uliqondise ilibandla la uphuma khona kungaqondile. Lumniyazwane leli bandla. Ithi indaba la ngifunda incwadi yodwa bafethu enzonishiya njengomphako la. Bantu abashi kakhulu yazi. Ngibhekisekile lento. Ubombela wayazi ukuthi uhamba lomhlaba ube isikole. Uphuma nje unyathela uthi school. Uthi school. Uthi education. Lomhlaba nje. Uthi uyisikole lomhlaba namhlanje wathi ubhombela fundisana izingane zenu ngoba lelizwe lohamba lifuna abantu abayile esikoleni leli bandla lohamba lidinga abantu abayile esikoleni wathi nje uyisikole lomhlaba futhi nathi nesafunda kudala wathi nesixaka manje ngoba lomhlaba udigital manje akusabhalwa neindaba kuyathokozwa manje nathi sifundele imfundo sesenkingeni ufuna siqeqesha ngalenentsha. Wena ungazi ulibhada kulibhada awukwazi ngathi uyingane kunami ungengelami nongelama uthi awunawo matric. Icala lelo uphula umthetho kaBhombele kanti yimiphi enikhuluma ngami ungasiqedile isikole ngoBhombele kodwa sifundiswe. Wonke umuntu olawo umzali aqikelele ukuthi ingane ayizele ithole imfundo sokhona nje ikole ongakhokhwa kuzo sokadliwa futhi ezikoleni. Ingane nini ifundisa ngani ingane? Yizo lezi ngane zoskipha esontweni kusasa. Zidasiziya asiziphi imali. Oya nje iphumela ke ukuthi ngothulana igama lami. Hey Nazareth. No sikhuluma into ekhona. Sikhuluma into ekhona. Ndizahlupa awukwazi baba uShandu ukuthatha izingane zakho uyohlala nazo ebuhleni uhambe nazo umhlanga ngabe sesikoleni. Umxotsho njani ngoba uphulisa ukaShembe wathi kufundisa izingane. Wena uhamba nazo lapha. Ngcono mina khona nekithi mongishanga ubuyela kithi. Khona indlu. Unongishanga unawo nakini. Khona nezimbuzi, khona nezinkomo. Angisebenzisa imbuzi emaphiko mina. Manje kufanele niqaphele bafana bakithi. Kufanele niqaphele siyafisa ukuthi impilo nihambe step by step. Wonke umuntu ola omusha akahamba ohlanganisa ukuthi uzophila ngani. Siyavuma eke sibe nama degree sonke, eke sibe nama diploma sonke, namanje banama degree banama diploma, kodwa balifezile izwe laShembe yile esikoleni noma abakasebenzi. Ogcina besebenzile. Wena ulindele ngani wena? Ulindele ngani? Khona ulinde nakho. Manje nje kuyadabukisa bafowethu. Namakhaya wakheki, ingane ehlumezekile, fika inkosazana iphathe kahle. Ithi icelwe yimi mina ngiyaphuza ingane yazi kubona utshwala sondukelo utshwala phethe empetheni hawe empetheni ingazi kuphuza utshwala ingane yabantu ukwayo utshwala nazo futhi nazo emakhosazeni khona aphuzayo uthi ungazi ukuphuza utshwala insizwa ezulu uthi yagalo leli bandla uthola inkosazana iphuza akhona kahleni phumane etshwala uShembe waqalekisa utshwala
Phumani etshwaleni. Ziphi lezi inkinga ezingaka ngingothathekile. Thina sancema thina baba umkazi kwathiwa umkhwazi iphuza iglass out ngeke udakwe. Vele iklasi eqala ibizenye sesukuyela ke lokho kunye ungakhonto ungafanele uyiqala. Sancema thina wazumthembisa mfana wami leklasi ofele emehlweni akho. uNkulunkulu wasithandwa sepholo sesibili sincengwa. Kuthiwa siphuza utshwala ke sidakwe. Vele mase ungaphathi vele kuzondakwa vele. Uyangibamba nje lo mjida lona. Wenzela ngene esonweni njengaye. Manje nje ningakuphuza utshwala bese niyeka amanga Nkosi yami. Amanga kulezi ingane. Athi nifuza obani ngalamanga nini? Ukanye indoda namanga. Ukanye umfazi onamanga. Mazoqamba mangu ushawa baba abaningi. Baningi obaba mazoqamba mangu ngakho. Aqala ngomina mina. Uzoqamba mangake lo muntu lo. Manje bafowethu masicela lezi ingane asenze iqiniso kuzona. Nani manicela enza iqiniso kuthina makhosazana. Ayikho into ebhlungu omunye kunento esikhona abadleni iqiniso wena ukuthi lezi ingane khona abantu abayigadile. Niyazi lento le uthi le nkosazana le igade uthula. Thathu igadile. Azini kuzona ku baba. Akafike la enkandla. Bamshanda yazi kuzona lokho. Hayi lesi ngane lezi uthi yakhuluma uthole ufuna ucela ngathi ile ngane igade usipho la. Ngafakazi umfundo sishezi. Ngifunda ushezi. Manje andindlela okugadwana ngayo. Hey, awuthozisa umoya wami. Into ethwazenzela babushanda. Socela ingane ngothi ngithulani ngicela ingane ekade ukuvusa. And mase eceliwe ufanele mase eyiweza kade igadile iweze la kimi kunomcimbi omkhulu kumele wenzeke. Manje uthi iqiniso lonto phumani kuwe bafana. Yabona nje behleka lo wande behleka ayathi ngikhuluma ngakho. Yeni lengane ikathiwe nini? Yes, kuvume ingane cha iningi lithiwe. Cha lengane uthi ufuna ufunde manje lengane akabani futhi ngifuna ukugala. Hayi lengane la igade uthemba lengane. Into ebhlungu. Wami ngicela ingane adigadiwe komunye umuzi ithekade igadiwe base bokwenza umcimbi ukuthi usiyahamba ke sogala hey kade kugadile yonke leminyaka lena bese iholela umuntu uthe umunye eze umcimbi ukuthi usiyahamba uyalacela khona wahlala ingane esiswini ebhlungu enza lezi insizwa zithi kodwa shembe sengiyiphathe kanje ngaganwa ngomthetho leli bandla ngithe sengiganiwe kanti ngithatha inkinga mefika lapha emzini umunye umakoti uzala ingane eyisidalwa ayihlali ayikhulumi ayihambi intelelo yu usongubulahla usongubuleke kwaze kwafika ubhuti wayo lo makoti lo ganela ekhaya uthe mefika lapha kanti unalento emoya afiqubuke ladalawana hayi she's gopoton titan man hey yaphakama lento yaphakama into ephakamayo bavumbuka abantu abadala bathi no lengane lena yenziwe yithi la ekhaya ekhuluma kubhuti kamakoti lengane yenziwe yithi la ekhaya abanjeni ngoba ayibunjwanga yithi ikhathana ngempela ukuze kube nje hayi ninga bafowethu ngiyakhathana lezi bethu ngikhathana ngayo nibulala imizuba uyabona mfowethu uthi umuntu egadiwe ingane yokuqala vele kube umfana mfowethu yena uzophatha umese la ekhaya yena uzophatha isihlalo kanti ufike seyifele yarote ikhathini hawu Nkosi usikhumbule lapho kufa khona imizi obaba
yabona ma kwayikhanda kanti aliqondile la egcekeni awuphindi bekhona lo muzi into ofanele impepheni gcina sesimthuka ushembe uNkulunkulu onjani wawunikelana umuntu nje ngoba ngamcela kuwe nenkosazana ngapha ijoke unikelana umkhwena nje ngoba ngangiphethe kahle amashwa ke imizi yabantu leli qiniso futhi silitshela abantwana ngoba bengaphila emakhaya ayikho into esiyikholwayo uma nje imisamo ethi ingaqondile nakoNkulunkulu akuzukuqonda osikuselikuse baba ngibuyisela kubaba usebenze uNkulunkulu Indebenkulio.
Indebenkulu.